DJ Skaneza nomroza. Lika lolu hlelo ulethulela ngezilokotho ezinhle umkhandlu weTheku Masisukume sakhe iTheku ngaso sonke isikhathi ngemlalelo Khoza FM suke samukela ke umeya weTheku ukhansela Cyril Xaba ohlelweni Masisukume sakhe iTheku njengenjwayelo usuke khona njalo ngolwesibili sibe sithatha leli thuba njengoba kusuke kuyithuba lokuthi ke sizwe kabanzi ngeinhlelo emkhandlini weTheku sizwe ukuthi ngabe ke mhlawumbe iziphi izinto abasobe beyiphethe. Angibingelele sisimroza ngibingelele nakuSipho uShandra Ndaba nabalaleli ke bomsakazo uKhoza FM kuMasisukume sakhe iTheku sisabonga ukuthi sibe nathi namhlanje kusena. Sodolopha kuningi bekungakubuza ngingathanda ukungena kwezemidlalo ngingene lokhana lokho kodwa nje ngiyazi ukuthi obana abawinile obana abanjani njani kodwa ngiyazi iRugby amabhokobhoko ungawahalalisela kodwa ngingazike amanye amaqembu Pirates kanjalo andale yahle mabhokobhoka asinikeza ithemba sihlanganisa sonke nabe bekade bephathane kabi ngempela sonto kodwa ke benemvimbo kodwa ke this time hayi ke sobonga sisimroza nakubalaleli asipasupport bakwethu. Nonkosi uyabona mthi indlela aphendula ngayo uthi angina kwifence hayi ngithatha la sihlangana khona so kulungile nonkosi uyazi siyabona ukuthi khona imizamo yomkhandlu yokuthi bonke abantu bagcine bekwazi ukukhokhela izinsiza siyayibona ngathi leyo mizamo le iyaqhubeka nohlelo ke enaliqala ngonyaka odlulo lokwesulwa kwezikweletu emzini yabantu laba ke asebadlula emhlabeni siyathola ukuthi abanye bathi hayi cha kuhamba kahle kakhulu singazike noma yibo bonke mhlawumbe na kodwa futhi kuyabonakala sengathi ke nizoshesha nifike kulesi sibalo lesemizi enanikade nizibophezele kusona ngokuthi ngempela akube isibalo singaka sokuthi sibe ingxenye yalolu hlelo uma nibheka kuyasondeleka kulesi sibalo. Umfethu lwabasiza kakhulu abaningi lolu hlelo bese kubiza ke sithi phecelezi deceased estate debt write off abantu babengasakwazi ukudayisa ngoba umuntu ayisa beludlule lapha ewindini likamasipala yokhokha noma umuntu engasakwazi ukusula ayisusa endaweni egameni likamkhulu noma likababa ayise egameni likadodana noma umzukulu ngenxa yodaba olufanayo imizi eminingi ayicwele izikweletu baningi abasizakele sibeqalile manje ukuthi balungise ukuthi kube ubunikazi baloma properties ukuze baqale ke manje ukuthi ba reconnect ama services ethu baqhume kahle kugesi baqhume kahle emanzini baqale bakhokhele kumasipala for ama services and abantu abazuzile kulolu hlelo lolu angiqale nje ngokuthi icelo zibe u12,700 uzobona ukuthi uhlelo olubephuphula kangakanani ezingaphumelelanga zibe na ku1000 nje kuphela and kodwa imali esuliwe ke kulabantu abawu12,700 kulabantu abawubona ama applications abaphumelele and kube u870 million rand imali le esuliwe eqishiwe abantu abebekade besikweleta yona njengomasipala isikweleto lemizi le yabantu asebashiya emhlabeni so ke umasipala onakekelayo siyakhombisa ukuthi uma abantu benosizi siyakwazi ukuhlangabezana nabo asithi ke manje njengoba ke sesiyilungisile inkinga yakho kulungile ke qala ke manje epage nelisha usikhokhele for ama services usikhokhele ama rates ukuze ungaphindi extend esakini singene enkingeni efanayo. Bese kuphinda kube yilolu daba lolu owakwathi lokhu ukukhuluma ngalo lokwesulwa kwezikweletu ngo50% nonkosi awusale mhlawumbe ususithintela kancane ngalo lelo hlelo ebenikade ninalo ukuthi lona luhambe kanjani. Sisimroza angijabule sijabule thina ngidlulise ngijabula kwami ukuthi lolu hlelo lufakele iTheku imali engaphezulu kwebillion okusho ukuthi imali esisulile ingaphezulu billion ngoba masingene ibillion kusho isule ibillion ngoba u50-50 imali ke le esifake emaphaketheni amakhasimende ethu ukuze bakwazi ukuqala impilo entsha uzokhumbula ukuthi leyo kwakuyisikweletu umuntu ashakhe kwazi kwaba umhla ka31 kuJanuary kulonyaka sathi mawuza noma ngabe ukweleta imali engakanani
uma uzongena 50% wakho nathi sola omunye 50%. Luhambe kakhulu lo msebenzi. Baningi abantu abaphumelele about 18,000 abantu abahlomulile kulolu hlelo. Indlela ke yokubambisana imizamo kamasipala ukubambisana nomphakathi wethu ezengaloko sisimroza ayi kobe sekushikisha ufuthi ngempela ngoba akukho kungaziranywanga kubantu abakweleta umasipala basondele phambili udaba labo oluxoxo ikona ke ngisho ngisho kwamanje. Nonkosi ngesonto ledlule uke wasixwayisa ngokuhamba kwamanzi ngenxa yokulungiswa kwepayipi elaziwa ngeSouthern Aqueduct. Siyezwa futhi ukuthi ke umsebenzi uyaqhubeka ukulungisa ipayipi iWestern Aqueduct. Mhlawumbe nakhona siyafisa ukwazi ukuthi ke ingabe lokhu ke kuzokuba namuphi umthelela. Mfethu kule Southern Aqueduct amapayipi amakhulu awu2 lithi malikhathele lenye and sivaleleli silungile ngesikhathi silungisa amanzi abehamba kulele linye ipayipi and njengamanje ke leli ke esilungisayo njengoba ngisho ukuthi umsebenzi omkhulu ka1.2 billion rand ophakela abantu aba1.2 million and ipayipi besilidala kakhulu sena 75 years. Into bendala nje ngempela so manje sesiyalikhipha sesiyalireplace sithi ke silireplace sibone leli ke ebekade likhona lalo uthola ukuthi liphumile and mase siyal isolate nalo silivale and ukuze siqhubekele phambili ngamanye amazwi njengoba simba leli esifaka elisha sithola naleli linye elikhona ukuthi kukhona la likhathele khona silungise. Ngesikhathi silungisa ke amanzi ke ayavalwa indawo ke ezithintekile indawo enjengo Hillcrest umshazi kwancede kwanyuso emolweni iClofi Dazinok iWaybank kwadabeka iwaterfall empolweni itshele inyaka kwantenyezi intshanga kanye nentuzumo lizovalwa ke kuswela ke ngolesithathu umhla ka27 ekseni ngo6 kuze kube olesine and ngomhla ka28 ekseni ngabo 4 uyazi ke ukuthi lithi value ipayipi and mase silivulile amanzi ashesha agcwale ngokulingana kuma reservoir ireservoir yokuqala igcwala phama kodwa elandelayo kanjalo kodwa izothi ngokuhamba kwesikhathi ama reservoir onke esegcwele abantu bakwazi ukuphinde bathole amanzi sicela nje ukuthi sibambisane nabantu ba-understand uma benenkinga yamanzi ukuthi kungenxa yokulungisa amapayipi ukuze amanzi angaphazamiseki ekuhambeni kwawo ukuthi afike endlini zabo. Siyabonga kakhulu sibonga nakubalaleli. Nonkosi siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho siphinde sihlangane futhi ngokuzayo. Thank you so much. Sibonga sebhebheshande. Siyabonga kakhulu. Lolu hlelo ulwethulela ngezilokotho ezinhle umkhandlu weTheku masisukume sakhe iTheku. Sidlalela umculo wakudala. Awethu naso babele sidla ngeneje ngamathendoleme sando lakho lushaya ngaphakathi. Owayizolo. Namhlanje lolu Ukhozi FM lwakho. Ukhozi FM luhamba phambili. Wonke amathafa namajika asemzansi elokishini emakhaya nasedolobheni Yitho Makhonya Ukhozi FM luhamba phambili.